Angibingelele ngiphinde futhi nginamukelela kuNqamboti Media TV 18. Wengane zakwethu ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze kufanele ucofa subscribe ulike bese uphinde ukhomenta. Ugeqa amagulu umculo kaMaskandi uKhuzani Mpungose ekhuluma nge-album yakhe. Lezi indaba uyiveze ngesikhathi ekhuluma lapha emsakazweni uKhozi FM, nakuyila abechaza khona nge-album yakhe esanda kuphuma esihloko esithi Angidlali Nezingane. Enkulumeni yakhe kuMfoka Khuba uveze nje izindaba eziningi, waphinde futhi wagadla la agadla khona egadla kumthandeni ngesinyelela, eveza nje izindaba ezihlukahlukene kodwa etarabhanyana ebhinqabhinqa la abhinqa khona. Ngale kokukhuluma kakhulu wengane zakwethu, ake ngikuphi nje nansi inkulumo kaKhuzani ngesikhathi elapha emsakazweni uKhozi FM echaza nge-album yakhe futhi eveza izindaba nje ezihlukahlukene la kwezomculo. Mfethu ukhipha i-album entsha ethi Angidlali Nezingane. Yebo. Sichazele ngayo mfethu. Ngithe ngibenzela abantu i-album ethi Angidlali Nezingane, ingoma zu-19. Ngangirekhode ingoma la ko-30 ngayicula zonke. Ngase ngithi hayi ke ngibakhethele nje best. Ezinye wayibeka. Ezinye nje ngangenze 22 i-final. Ngase ngithi kodwa ke ayi abayiminus lezi ezinye ngilokhuze ngibambe u19 ngamabomu. Ijwayeleni leyo nto njalo weKhuba ngoba nginokuyibuka kubaculi baphesheya. Wahamba uTupac. Kwasala ingoma zalokho kwakuthi uma kudlula nje iminyaka emibili ba release i-album yakhe enenqwaba ingoma phinde kudlule enye ba release kanjalo no Michael Jackson kuthiwe engakaphumi nje emshinini ngaMichael kaMichael izicela ekhulwini impela eyisahleli nje isazokhipha kunina ahamba. Yabona bengihlezi njalo ngirecorda inqwaba but this time ngathi angingakhipha u14 angibanika abantu ngoba umculo waba kuona wami, so kubaleka kakhulu. So abantu ke babukeka bayithande zonke ingoma ngoba ayikho engaphansi kwa 200,000 views as we speak, nezinye zashaya amamiliyoni within a day iphumile. So namanje abantu bangena kulayini kuyona yonke social media. Khuzani, yazi ukuthi ngendlela obophele ngayo kule album ukusukela eqaleni yabo umuntu ume driver ehamba nale album yakho, uyilalela usuka la uyosuka khona uze uyofika enxa uthi akuskipheki ayikho eqelayo akuskipheki mana. Kodwa nansi imbongolo yini inhloso yakho wakutheni wafikelwa yini ubhala ngembongolo? No, imvamisa kuba mnandi masithandana. Mina ke ingoma zami ziba umlayezo Mfoka Ngobe. Angiculele nje bomnandi ngoba uma ngifuna ukudansa bakhona o Big Zulu, ama piano, hip hop, ngizolalela lo mculo. But uma kuza uMaskandi umculo linka ekhandeni isizwe. Makhona izimpi endaweni yakhele uqoqa ngawo umculo lo kaMaskandi, umculo lo womlayezo. So uma ubuka abantu behlukana kabuhlungu kade kumnandi, so kumele azi ukuthi umuntu masithandana angagcina sokuba khona ngoba uma uyibona inomlayezo ithi njengoba nithandana kumnandi nje ubheke nje kodwa sekwenze njani ke mase nibizana ngembongo, uyabo. So umyalezo ngithi mina ingoma angiyifaka e-studio mangabe ingezukushiya isifundo bese uyakhuza egcineni nithi niyalulaza uthando umsana ukwenza lento eniyenzayo, uyabo. Ngoba manje khona inja egcineni khona imbongolo, so kubalekile ukuthi abantu belalele umlayezo. I understand khona Mfoka Ngoba ukuthi kusehlobo mfowethu, akabacula kumele kodwa bekhiphela abantu ama-ayisi, ngiyazi khona kusehlobo kodwa imculo kumele kube ukuthi uyahita, yabo. Hayi ukuthi bese uvela usigaxe nje ngama-ayisi ngiyiqeda. Madoda kade ngishiselwa nje kusuka emhlanga ngiza ngapha ngithi mina abacula bakhiphile awufaka album ngaba lapha kanti izofaka kubantu kwaphona kwathi ukuphola, yabo. Ngiyaxolisa ukuhleka. Bafethu sazozana mana ke nali indaba yengoma le ethi ngena kulayini. Lapha mfethu kubonakala abantu abaningi, abanye abasezingeni lokuthi ngempela balapha emehlweni omhlaba njengo baqeqeshi bebhola lapha na oManqoba Mnqithi sibabonile, ohlalo weRichards Bay lapha na oMenziwa sibabonile bethi ngena kulayini. Kuthini kuwe kubona ingoma yakho mfethu ithakaselwa abantu kangaka? Akenedwa leyo no Mama Shona Mkhize. Mama Mkhize naye ngambona lapha na ku-Instagram. Kwi-story sakhe ethi ngena kulayini. So kuyinto enkulu kakhulu, kuyaqala ukwenzeka emlandweni. Umlandweni ngamaskandi.
kodwa nawo umlando. Mina bengayitsheli ukuthi uMaskandi usuhambe Yeah. kangaka nanokuthi nje bafowethu selikhulumeni iqiniso sometimes izinto ekanje zibulala lento ukuthi uma umculi kaMaskandi kuze uzothola ihit kumele uze uyopika abaculi abakwamanye amagenre abahitayo bese ukhanda ihit yakho uzoshaya imillion ikhanda nje lento ukuthi siwuMaskandi siyakwazi ukuyimela singaxutshwe nagogo singaxutshwe namchibana uyabona siyakwazi ukuyishayela amamillion ethu siyakwazi ukunyakaza zomanqoba mnqithi siyakwazi ukunyakaza zohlala obe Richards Bay abantu prominent yabo adingi ukuthi mhlambe kuze kuthiwa uyamixa uhamba uxubu uhamba hlanganisa udondoloza la sishaya ingoma siyithina siwuMaskandi sinjalo mangilanda uluve ngimlanda uMaskandi ngilanda uSiphe uzomemeza isiMaskandi ngoba lento izosenza ukuthi thina kuthiwa hawo uMaskandi kufuneka uzuxutshwe kuze uphumelele yabona so siyimele nje silwa neidentity yethu siwuMaskandi angeke sipike sonke madoda. Nenza ingoma la ethakaselwa kakhulu abantu ikakhulukazi yabona ukuthi ngempela abantu abaningi badlule osizini badlule ehluphekini baye uma usuthi kodwa uNkulunkulu ungenzani usubeka usudeka itafula phambi kwezithazami awungikwenzeleni wenkosi Nkosi yami ngiboneze ngilandela wenzeleni yena Nkosi wathela itafula ngikwenzeleni wenkosi yami ngikwenzeleni awuyeka ay yazi ngazi ukuthi le ngoba yahita kanje ukholo lihitayo uyaqala futhi ukholo lihitayo uyaqala kube hit yo kuyaqala emlandweni kaMaskandi kwagcina ngomgqumeli ethethi Jehova mele usiwami ethi zokuphela iSMS yabo so ngiyathokoza kakhulu ukuthi abantu ngibabone bethokozela ukholo kangaka ngoba kukhomba ukuthi uNkulunkulu okwakhe waqhakambisa siyabonga ngoba siyayishaya ingoma kodwa lezo zokholo ayihit cha uNkulunkulu uthe le negama lami ngizwa ayiphakama wafuba ukhulumela insizwa eziganwe zintombi ezingomama bengane zezinye insizwa ayisuka manje uyabona bonke ukuthi mnumzana ukwazi uvela utheleke nje noma ushaye ngesikhathi osithandayo ngoba uthi umama umntana yakho le sekungumkami lo uyabona mfaka Ngobe uma ngathi wasikhuluma ngale album singafuna usuku lonke ngoba ingoma nengoma iyakhuluma yabo usakhuluma le ngikhumbule enye ethi mawukhulisa uma mncane uzokhuluma indoda ngoba akancengi yena akancengi uma mncane uyabona so nale akayena akaze kuba umama umntana wakho umngami ube umama umntana wakho but ngoba esewumngami akuseyena mama umntana wakho usefresh usegezekile wazi ovuka uzoba umngami kimi mawufuna mama umntana mawufuna ingane yakho uzomtshela ekhaya nini wayishiya ngithi mhla ezogana mina musu ufonela umngami uthi ufuna umama umntana wakho ngo2 ebusuku silele hey uyangitshelela phela hayi ayikho lonto hayi wekhathi